nange buyela kumina. Yebo. Yebo gogo. Yebo unjani? Siyaphila kunjani? Sengiyakufonela manje angisakutholi. Ya kodwa ke ngisendise ke kwanjengamanje ke kodwa imali ayingaphuma baba, angazi ukuthi wenzakalani lapho baba. Ayiphumi imali? Ayiphume imali. Hayi kanjani manje? Angazi ukuthi wenzakalani lapho. Ukuphi wena kuqala othi ngiqale ngibheke kulezi inamba lo mfana kangisendele zona. Untshela ukuthi lo mfana akushitoye siliphu lapho. Ungibhalelile nje phansi. Mana akawumi awungibambela lapho. Kangithi unalo ipeni nephepha. Ya nginalo. Ukuphi wena ngithi usase mall vela ngithi. Okay, awunawo lapho isiliphu ayikho lapho. Azikho iliphu la ungisendelile vele umfana lo ebengade ngimthumile. Okay. Mana awume ngibheke la noma imini obhedile. Okay. Awungibizela ke lezi bengade ngikubhalele zona. Hawu. Besayibamba pho manje. Ibambe ngakho ke lo usamuzwa nje usasemona. Udiniwe. Asidlale lapha. Hawu futhi engasayibambi. Ngimphinde. Uyawukadla nawuthola. Yebo. Awungibhekela ke lapha. Shuwe. Yebo. Awuyibiza ungitshela ukuthi yithini ngibone la ngibhede khona. Okay, imanamba athi Mana asiqale la kuqala. Iziphi ezibhedayo? anguzwa. Iziphi inamba imali engaphumi kuzona? Anguzwa. Ngithi iziphi inamba imali engaphumi kuzo? Yebo, lezo ngizokutshela lapho. Okay, awungibizela ke. Ithi 24 24 ya. 08 Ya. 02 Yebo. 702 Ya. 09 Ya. 402 Ya. 01 Ya. ama 3 2. Oh hayi, o2 about 2. 2 about 2. Ehena. Okay. Ithini lapho? Ayiphini yona le 1970. 1970 iphini 1970. Yeah. Lena yasespayo nosuyikhiphile. Ayingaphumi. Awukazi uyikhipha ayiphumi nayo. Ayabhala lapha uthi na 90. Ithini? Una WhatsApp lapha? Angiwhatsapp mina. Okay. Man ibhala ukuthini? Athi 13 402 70 802. Hayi ngeke akubona o8 ababili laba. O6 about 2 ya, o6 about 2. Shuthi wena ongezwakho. 6 2. Ehena, shuthi uwe lo didanisayo. 8 2, 6 2. Ifika ithi 66 besithi 01. Hayi 88. Okay. Okay. Ayiphini? Iphini ithi 2441. Okay. Nayo leni ibingaphumi shuthi uwe ke lo bheda lezi inamba. Ngibonile lokho. Hayi awukhipheke mkhulu bese ubuyela kumina. Okay.
Yabona ke lo ugaxele ngempela. Ubhampe indawo ezimbili. Ufike wabhampa eShoprite, wabhampa eSpar. Uma sebuya ngapha ke ngizomfoka office. Othi simlinde. Ngifonela futhi, shuthu usefike wabhampa. Yebo. Yebo. baba. Ya, kodwa ngiyasuka manje ngifuna ngihambe lapha edrobheni uyanizwa. Oh, uye edrobheni manje. Yeah. Hello, gogo wena. Gogo. Ya. Yebo, uthi uyafika. Ya ngiyakuzwa. Ya, ngifuna ngihambe manje edrobheni uyanizwa. Oh, sengiyakuzwa ke gogo. Yebo, kodwa wena lapho ngikuthumela account number yakho number important. All right ke awuhambe kuye edrobheni ufike uyikhiphe ke bese ubuyela kumina nje ngokusheshsha. Yebo, kodwa wena lapho ngikuthumela account number yakho. All right ngizokuthumelela. Nami ngicabanga angithuthe kumele ngihambe ngiyolinda kwi-ATM. Anguzwa. Uthe kumele ngiye kwi-ATM nami angithi. Yebo. Oh hayi nami ngiyasuka ke manje. Okay kulungile ke shapho. Kodwa wena ungithumela account number important. All right. Ya ngikuthumela manje. Manje ngifuna ukusuka lana ngikuthumela account number yakho. Ngikuzosebenza. All right. Ngikuthumela manje baba. Okay. Hayi ngeke indaba ye-account ngizomthumelela wrong. Ya. Njengoba ubekade ngifonela manje bafowethu okay. Shuthu usefike wabhamba. Ngithe ngizobuyela kuyena because ngifuna ukuhlala kahle bese ngiyamfonela. Ngiyamfonela ke manje. Awuthi ngimfonele. Uyasiphazamisa lo muntu usibuka ibhola la. Ya gogo. Yebo baba, uyangizwa kahle? Ya ngiyakuzwa salwa sami. Yebo baba, mina nginezikhathi zokudlala, uyangizwa? Ngani manje sesengenzeni futhi? Uyangizwa? Ngenzeni manje gogo? Mina nginezikhathi zokudlala nabantu baba, uyangizwa? Ngani? Wena uthumela imali kubi wena? Ngikuthumelelile nje imali nje. Ngithumelele kubi wena imali. Ngishilo nje ngathi eSpar. Mina ngiyantshela laphana ukukhupha imali engaphumi. Kuphi? eSpar. Lapha engaphumi. eShoprite khona? Mina ngikushela kanje mina anginazikazi baba. Uyangizwa? Mana boka, sorry. Welcome. Yebo ngiyakuzwa. Wena ke nje uma usucabanga kahle usungangidayisela u10 million no1200 ungazonya wena ungazosidakela iscam wena. Uzokhohlisa abangazi ke ngikutshele mina. Uhlezi ukwenza kukulungela ungazosijwayela kabi. Kade uhlezi ukwenza ungazonya wena. Yaqhubeka ukukhuluma uthini ke? Wayivala. Ngamsha ubhambe amahlandla amabili ya. Ngikubona ngiyakomunye futhi manje. Part 4 lo ngiyawuvala bafowethu. Follow i-account wena. Ngiyeza nenye futhi episode. Siqedile. Uyasiphazamisa lo sibuka ibhola yazi.